Izibongo zenkosi uma ngosuthu kaMathole Buthelezi. Umabhanga walingani, umabhanga alishumi, ukhipha inkuzi nevukana layo, imbabazane kaMahaqa, ehaqa uguqu, waguquka, yahaqa ukushumayela, kwayoba yoba, nkomo zabuya ngeheme emadaka, inkunzi beyithibela, abasemadaka dunuse, useqamlingwana, beyilingile, ngoba ilingwa ngabasezwathi, umemezi kaZulu, memeza amajaji, avele eningizimu, avele enyakatho, umnyikizwe intaba ezilukhuni, unyikiza ingome, kwazakama ugodla nkomo, untaba zodwana ziyobikelana, izinyoni ziwasha amaphiko, zithi likhulu, kwaphindangene, izulu edume kwaphindangene, ladluma nkomana, ezula ngonsukumbili, isihlonono esikhala endlebeni kumabuya, kwaze kwasa, umabuya ebhekile, inkonjane kamaduka, edukele ngasekoloni, ithe isibuya, yayisithwele iziqu, izethesa ngabamhlophe abelungu, ichibe elimanzi aphezu kwezihlalo, liphuze ngabafana bakaphaphu, laphuzwa ngufuze, ezelwa ngusidingi, laphuzwa ngunqathu, ezelwa ngungqongqozana, kwathi amambatha kososhandu, alilabalabela, athi ziyadela induna ezihlalelana nalo, kudela usamu, benonsingwana, inkosi egqaba ngempensela, amanye amakhosi egqaba ngemithi, uncwadi zabuye ngedina kwajikazi, umlilo osho phezu kukakhothe, washunqela abasekhakoni nakohamu. Usungulo luyibunubunu luvinjwa ngapha lushone ngalona izulu ledume phakathi kwey'ntaba embili phakathi kwaqudebe nodayeni lidume layithatha iy'hlango zikamthaku obezalwe ebathenjini layithatha ikahloma endlini ezela nguthozomane layithatha elikaphundulu ezela ngusawoti layithatha ekagwazinyathi ezela ngumayidume layithatha ekasibhiya ezela ngushameni layithela phansi ekudumeni hakobantu basalutha umdabulankungu kuvela ilanga lapha emona ingqungqulu eshaya amaphiko phezu kwemona izinceku zamadoda zabhangazela umkhonto ongame ezinewaba zekomanetha inkonjane eduke negoqo yathatha izibongo zikambovula ihonqa lakithi kwaphindangene elihle njengencane ingane msaco ikhomba benguni wawuhola uzulu ebheke enkululekweni umthabathi uthabathi idlaka lakhe wavunula wathi uyokhetha ngalo ekhakonina yini leyo shenge babhilika ngawe etheni oshifu umhlamzima waphumule itshe baliqandule kabi abakwangwane baqandule ngesando elaze laqhephuka kuze kuyofakaza ushifu umzimba tembe phansi kanoyingile manguza inyathi ejama phezu kwengwavuma amaswasa esaba nokuyehlela kuphuza usamuel amasheli kwayoda kumathanzima emaxhoseni usililo sakhala emo sakhala phambili ngoba sakhala esoweto sakhala emzimhlophe umabhange emgezeni izandla ney'nyawo uhambe wanyathela igazi nelabantu nelabathakathi umthwalo onzima wehlula abathulelani wathulelana ukrieger benofoster Kwase wakhuluma uShenge wanjengomuzi wakini esabe khuluma wakhuluma waphindelela wanjengomuzi wakini kwaphinda angene ukhulume baze bathi uyaphoqa wanjengomuzi wakini kwaphoqa indoda wakhuluma waze washumayela Shenge wanjengomuzi wakini ekushumayeleni isigcino uzohlabana ube njengomuzi wasemhlabaneni unyathele ngonyawo olubanzi ubheke eNgilandi izifunda zazamazama uzamazama ingoje kwazamazama inkandla umabizwa asabele kweliphesheya ubizwe loma wavuma Wabiza eMelika wavuma, wabiza eTopiya wavuma, wabiza ePitoli wavuma. Inkonjane edabula ulwandle lwaguwelana umahalabela onjengezulu eliphezulu, inkenyamba ephume phakathi kweziziba ezimathantala zemfolo zamhlophe yathatha izindlu zabafo nabafokazana, yathatha umagwalagwala kumhlaba unzima ezala kwamaphumula yayithela phansi ekudumeni akubantu abazulutho inkosi evunule phakathi kwey'ntaba zonde nomkhazane ebeqhutshwa ngumadide benomdloloso ngesifo sikasobukwe ikhonkotho izinja zamaxhosa ziyeke lezo shenge zesola abakhuzi unondabula ngenhlamvu kwaxhosa inhlama idliba ngabade ingane abafishane bazodla umgandela inyoni endizeleko liphezulu emhla kuye ebhayi yathi impi kuyihlomisa yayibeka emaqakaleni inkomo kamfulana ephanga ukuhlwa yaphanga ukuhalala wena umthatha nomqumbu ondande ngezintaba zewukela amaqabula amaqabula azabuye angiwe kwelasebhayi inkosi ehlabana ngomlomo amadala amakhosi abahlabana ngomkhonto ugadle kahle shenge ugadle ngenduku yomqoqazwe abanye begadle ngenduku yobandlululo yiququ lempongo yakisha ekushumayeleni elinukela ummeleli wamabhunu akaze waphumelela ukuya ecaleni kwaze kwayofakaza indoda endala umathanzima athi shwele shengi ngiyayivuma le ndaba thethelela mthetheleli wathethela umzakithi esoweto umhlakaza phansi zonke zibashisa isibhamu esiqhume phezu kwengwavuma kwazamazama iy'ntaba iy'ntaba zobombo wabaleka wayocasha umbabane ezala kwanyawo uyithente emanqondo ngokubhakela ubhakela unxunde elamonti aqhasha amazese unkobe zamaswazi zehlula ushifu tembe ukuzihlafuna uthe uyazicaphuna zamshisa 20000 lashisheke wemabuza nani masasi nizwile le ndaba uyivulele ichotho Ngenkathi ongoye zaphela ejudeni asala amabholipheni mdidwe bayabaya ngomthandazo zonke shenge siyawuvuma ameni mkhuzi wodlame oyifikela qathatha olikota benoMandela belikhuza ngephepha isihlonono esikhalela amabhunu endlebeni kwaze kwaso Foster bethintitha undlebe zeqhawe ziyaphuza ukuzwa kube ngesefaka ngabe ziyashesha kube ngesefaka zayingeke ziyiwele imfolo zemnyama ivale ngumxayizeni kwabasekhaya konyoko usibindigidi uyiwele wayiphindelela mntakazimbu wajabha usisulu mntakanobhuxula ikhobokhobo ubhonxuleze nala phathi zinqamuka iy'ntanga wabhonxula ezomkhonto kashaka sanqamuka izintanga wanqunda icilongo lisahluma sanqamuka izintanga ncede kawudinwe izidubulo ngisho zawona edwema ndiyeni ziyagadla shenge kodwa kwenzeka ulutho usotuswase lotuswa yintombi emhlophe iqhamuka phesheya engilandi umagledesha wathi zonke ze-afrika zibambelela lapha kuwe shenge ngisho ubush undunankulu wasemelika uyigeqela indlebe wezisisa inkosi inkosi ezonda unswinyo nongawuzane nongawuzane khahlela ibhakede ukhahlela u-archbishop tutu wahlehla nyovana wayezwisisa bengakuzwanga izolondini bagexa okholo lokuflank shikane bacabanga uluhamba hambe lakwazulu balibhekise emkhuze enyakatho bayohlola izikhungo zabo zibe zingahlolwa muntu ezabo zibe zingahlolwa muntu elusaka sebezone bazona ngekwenedi lonyaka nonyaka bazohlwela endiya kwelikagobongwane mgwami longavuthwa ngisho usubaselwe ngezikhulu izikhulu zakokhodesa mgwazi kobhece awusakuvuthwa inkosi emakhona eminweni ngokushiswa yipensela amanye emakhona enyaweni ngokushiswa izicathulo umqenqe kadinwa ziqu bamfaka amajazi amfanela bamfaka elibomvu lamfanela udokotela ngowakithi kwaphindangene ongubo zibomvu zinjengezamajaji ebheke enkantolo indaba yenu yenguhlalibethako othe siyayihlaba inyumbakazi siyihlabe emvona phambili uhlasela ngongqongqoshe ongenamnyango ufrank mdlalose sadideka ezekhodesa nanamuhla zilokhu sadidekile unonjonjo kasana inkosi ehlasela ngehlosi elihlatshelwayo elingagoli intethe uyikhanga indoda yazi yathi angisayi komashondini sengiyomasha kwelo babamkhulu lapho isikhali somdabu singenakufinyelela inyathi kamvulane emhlandluza ingehla ibeletha izilo zilakanyana ibeletha ukhetha yabeletha inaleni yabeletha ukhangela yabeletha uzulu esewonkana umloyiso kadlangile kade kwasebemloyisa bethi kaseyikufa kaseyumbelwa usondiye omuhle kakhulu she sowalisa Sabe.